Waze wangiloya kahle bohlelo. Yazi awufani nalaba abanye engangijwayele ukuloya bona. Basiqinisa isandla. Yibo, oh ngiyabonga. Yazi nje ngiyaqala ukunconya. Ngiyabonga. Awum, awum. Yazi ubungakongitshena igama lalo guy othe umtholile? Hayibo umzula la bhuti utheni? Uthi singaphinde sikhulume ngendaba zogayi. Akasekho nje hlelo. Nangumcijo osho wobhuti wami wangena ezihlahleni. Wena ngane unahlahluzweka nini ungijwayela kabi? Ngikhuluma nawe kusuthula uthuleleni uzweka nini ungijwayela kabi? Qala ukhona bhuti wakho lapha kini kuhlabe ngempama. Ukhona uzohamba nini? Angimazi. Awumazi uhamba nini? Ngifuna ukuhlaba ngempama nje masehambile. Uhlekani? Shaya qhubeka nalento yakho uzobona. Yazi ngikufanelisa nomuntu ongisiza ngaphika athi ngibanje inkunzi. Ya mina loyo. Ngaphinde futhi ngakubona uhleli intombazane nganibingelele ngadlula. Ya ngiyakhumbula yabo. Kwakuyimina futhi naloyo. And futhi nami ngakubusa uwehla yabo. Kasho ukuthi ayingele intombazane. Uyayifanisa impela le ngayisiza ngaphi. So ngiyajabula ukubona mfethu. Hayi okay. Ubuza uba igama lakho? Uzethemba wagumede isibongo. Hayi mina nguNosipho. Unjani Thandi? Yabona wena andifuni nje onjani wakho. Awukahle bofethu. Hawu. Ey, awusukuma sigidi. Awu bethu ngishaya kanje indaba umaskido bomncinza kakhulu ngesikhathi ulele lapha kini. Yabona udoti. Ustaff sadoti. Yazi Thandi uthini staff? Insangi staff ngicela ngibizi ngaleyo nto leyo. Bese mina kahle kahle bethi ngisakuthanda mfethu. Nami ngizakuthanda mcijo kodwa nguwo uzisingxabano. Hayi mina ngizingxabano mfethu. Maye phela mfethu ngavele ngasuke ngathatheka ngoba lungulo mfana oyena mfethu ngavele-ke ngavele ngafuna ukukhipha ubusoka lobo enginabo ngashela usisi wakho mfethu. Awusho usisi wami uyazi ubujolane yantombazane ohleli nayo ngamini. Thandi ngakutshela nje mfethu ukuthi akuyona intombi yami le ntombi kaNsizwa. Oh, cima mina zokhola lento ishoyo. Ah, kodwa nkosi yami ngabuye ngikholwe ubani ngiyokholwa wena Thandi. Thandi ngiyakuthanda mfethu ngizwa kanjani. Yazi ngoba ngathi awukho right ngizobe ngikubone mfethu. Hey Queen B. Kutheni impahla yami idileya? Hey Derek, ngaphuma kwama BSS. Yaba ntoni imbangela yokuba uphume kuma BSS? Labafana bebengasangihloniphi futhi babethi abasafuni ukuphathwa nawumuntu wesifazane. Ingakho ngadecide ukuthi ngiphume. Queen B, ndiyakuvuma my friend. Kodwa nje lifuna elidayimani, ndikunika 3 weeks. Mangohlula ndinika omnye umuntu. Hayi ubala lolo Derek. Themba mina, ngizobathola abantu. Queen B, ndiyakuthemba shaya isipani sakho. Ngeke undiphoxe. Impahla yami uzomzisela yona. Kule 3 weeks ndinika yona. Hayi khululeka. Themba mina Derek. Hayi bo mama, ubabukani laba bantu kangaka? Usisi angimazi ubhuti ngiyamazi. Umazelaphi yena lo bhuti? Yazi lo bhuti lo uzalisile nonkosikazi. Nje bama into manje angi-understand. Mase ngimcebe nje. Awuhlukane nendaba zabantu, ukunaka ukwethu. Musukuyenza le nto mfethu, angithanda, serious. Yazi nje nxuthi kuyasayiniswana nje umuntu ebe wakho forever. Akhuleka lokho kuzonqotshwa mhla ngafaka indandatho mfethu, kuyobe sekunqotshiwe nasezulwini ukuthi mina nawe siyinto ehlangene nje asisoze sehlukane. Sikubo sofa silahlane. Awu ithandani zenkosi madoda, izinto ezithi mekuqhamuka zona kusho uzilile ngapha nangapha. Hawu kodwa guys naze nangiphoxa-ke navele naba muncu namhlanje. Yini kwenze njani? Yini esizokhuluma singathandani? Yini esoyikhuluma singathandani? Usuzwile nje. Hayi bo bafethu, kahleni bo. Andisa uzohlala lana. Ngeke ngiyenze loo nto mina ngithandani nalo. Hayi kodwa phela bafethu umsebenzi lwesikona la. Ukuthi mekuthi anithandani ngenisazwana. Mfethu awubingelele omunye phela. Hayi bo aqale yena ngibingelele. Hayi bo aqale yena engibingelele, hayibo. Ngibingelele. Hayi bangabingelele yena. Hawu mfethu. Angiyenzi mina leyo nto sicupho ndoda. Mfethu Nami angiyenzi. Awukhipha amabhibhi ke la mfethu, hey. Vele sisebenze, hey. Wethandi, uyizwa indaba ezimnandi? Ndaba ziphi? Indaba yokuthi ufoma afuthele umuzi. Oh, ufumali? Eh, sengizohlala kumuzi wethu nje. Uthi uthatha imali? Hayibo, ufumane phela uthi semele ngaka ukuthi ngomuzi. Hayi kodwa kubalekile ukwenza ngohlela umuzi wami nofumane. Soke sibone. Wethanda uza la. Ya. Indaba unomona wami ufumane. Mna? Eh, wena ekho umuntu okhuluma nawe wena kuphela. Cha, anginamona. Uyamfuna yini? Ayibo, ufumali? Asiqala ngijwayela yena noSipho. Awufuna umona nathandi. Skip, ongitshela, uphi uSkhu? School la egroundini mfethu. Ah, ish. Yazi kodwa engifuna ukutshela yona noba u2 kodwa akusenani. Yazi uQueen P ungitshela ukuthi ufomali ufuna ukuthenga intombi yakho umuzi. Ngemali yabani yethu? Imali yethu phela le yagethi. Eyi, eyi. Yazini mefika la ungajabhi sithi sifuna umshaya nangesese. Hey mahumusha. Hawu amadoda amasha. Hawu ngeke hey. Size sibonane kade sagcinana. Lenkunzi elovayo. Kwenze njani madoda? Wangaze usanikho nje mnandi. Ugunde ngani wena? Hayi ngemali kundwa ngani bafo? Hey, ayibo madoda nenzani? Afana, ngikinqa nizongenzani? Nizongenzani? Ha? Ah! Nilimazelani nina zinja? Ha? Ha? Nilimazelani? Ha? Udla imali zethu wena. Imali zenu. Ha? Ngiphohloza mina ngizwa, angizwa, ngiphohloza mina. Angilinge nje ningijwayele kabi. Namasende nenzani niyagcina. Hey, bavele baphola-ke abantu ngathiwa amabhodlela agoloko. Nifunani la ngalesikhathi? Sibari. Nawe. Nifunani la ngalesikhathi? Niyabona ukuthi isikhathini manje. Mcijo, usuwahlona nabo utho? Awuhlangani-ke sisendabeni zami, yazi ukuthi ngahlukana nabo akuyona indaba yakho leyo. Bengibuza. Hayibo. Forum, nifunani la? Hayi khululeka besidlula la. Kodwa labo sisi angibadingi la ngalesikhathi. Khululeka abantu bami. Ninjani? Hawu Nathula. Ya Queen B. Kwenzakalani phakathi kwenu nobabili? Wathi niqumbelene nje. Lo, cabanga ukuthi ngifuna indoda yakhe mina. Hawu Nosipho ngesho kanjani lona? Cha Queen B, kuthi ubungekho lobo lo, ngibudala ngifuna formal ngiyazi. Ngibudala ngifuna formal wena. Uba igama lakho? Thandi. Thandi kwenziwa yini uthi Nosipho? Wathi ufuna indoda yakhe. Cabanga kakhulu ingxa yakhe. Uyamfuna formal wena? Namanga. Xolelanani ngeke. Ngekho ofuna uformal la. Siyazi ukuthi uformal umuntu wakho. Queen B kuthi understand, angifune umuntu uza formal, angifune umuntu. Xolelanani. Ndiyaxolela. Ya. Uyelele mama, uyelele mama, hey. Uyelele mama, uyelele mama. Asizwaneni samantombazane. Uyelele mama, Bathi ngihamba. uyelele mama, hey. Mina ngisathemba.